asizukwazi ukukwenza lokho osifuna
ufuna sina makufanele sikufele lokho futhi kufanele kube khona abantu abanqumayo ukuthi bazofela iqiniso. Amen. Fanele kube khona abantu abathi ngizofa mina makufanele ukubulawa umuntu aqale ngami ngibulawele ukuthi mina ngimele iqiniso. Uyazi ukuthi lento engizoyishumayela bengithanda kanjani bazalwane. Ngihamba ngisala nomuntu wasezulwini endleleni ngithi kodwa uPaul yasikuba uNkulunkulu. Uyazi ukuthi ikhona into engithanda ukushumayela kodwa manje indaba nje ufuna ukushumayelisa lena futhi. Kodwa manje uNkulunkulu enza lento ayenzayo ebusuku sengiyabona ukuthi wayona okufanele ukuthi ngishumayele. Amen. Amen. Ukuba ngiyafaneleka bengizothi sihlalweni Yesu sikayofa kuzungeleza hallelujah. Amen. Kodwa ke asivule izwi lenkosi encwadini yabashuleli Book of Judges. Amen. Ababuli. Awu wena uyabona nje into okuyitolekile. Ababuli, incwadi yabashuleli. Ngicela sibuke khona. Chapter 13. Abahuleli chapter 13. Ukuzalwa kukaSamsoni verse 1. Abakwa-Israyeli babebuya
wenze okubi emehlweni kaSimakade. uSimakade wabanikela esandleni samaFilisti iminyaka engama-40. Kwakukhona indoda ethile eZora yomndeni wabaDani. Igama layo kwakunguManowa. Umkayo wayeyinyumba engenabantwana. Ingelosi kaSimakade yabonakala kowesifazane yathi kuye, "Naxa uyinyumba ungakaze uzale bantwana, uzakukhulelwa uzale indodana. Qaphela ukuthi ungaliphuzi iwayini nophuzo olunamandla, futhi ungadli lutho olungcolileyo, ngoba uzokukhulelwa uzale indodana. Awuyikuliphunga ikhanda layo, ngokuba umfana uzokuba ngumnazari kaNkulunkulu kwasesibelethweni." Uba umfana uzakuba ngumnazara. Ngokuba umfana uzakuba ngumnazara. Chapter 16, uqale verse 23. Amakhosi amaFilisti abuthelana ukuzokwenza umhlatshelo omkhulu kuNkulunkulu wawo uDagoni, nokuba athokoze ngokuba ayethe, "uNkulunkulu wethu unikele uSamsoni isitha sethu esandleni sethu." Qhubeka. Lapho abantu bembona uSamsoni badumisa uNkulunkulu wabo bathi, "uNkulunkulu wethu unikele isitha sethu esandleni sethu. Umchithi wezwe lakithi nobulala abaningi bakithi." Kwathi lapho izinhliziyo zabo sezingene bathi, "Bizani uSamsoni ukuze asidlalele." Bambiza-ke uSamsoni esejele, wadlala phambi kwabo, bambeka phakathi kwezinsika. uSamsoni wathi ebhugwini elalimhlola ngesandla, "Ngivumele ngithinte izinsika ezisekithempile ukuze ngincike kuzo." Indlu yayigcwele abesilisa nabesifazane, nawo wonke umkhosi wamaFilisti. Ophandleni kwakunabesilisa nabesifazane ababeqashe babeyize 3,000 ababebukele uSamsoni edlala. Verse 28. uSamsoni wanxusa uSimakade wathi, "Nkosi Simakade, ngiyakucela ngikhumbule, ngiqinise kulelane Nkulunkulu ukuze ngiziphindisele kumaFilisti, ngiphindisele yodwa nje ngenxa yamehlo ami omabili." Thank you. Siyabonga uNkulunkulu ngezwi lakho elingcwele. Amen. Udaba lobazalwane bengikhathazwa ukuthi awukodwa kusangane kule minyaka yamashumi ngishumayela kade nje ngishumayela uNkulunkulu ngalolu daba. Kodwa uMoya Ngcwele wagcizelela ukuthi yilo lolu daba ozolukhuluma ebusuku. Uma ngizokhuluma kafushane bazalwane, mhlawumbe ungasho kunoseduze kwakho ukuthi umuntu kaNkulunkulu akaqeda. Mhlawumbe ngamtshela nje ukuthi umuntu kathi akaqeda. Mhlawumbe umthinde futhi ukuthi ayikho into engaqeda umuntu kathi. Mhlawumbe mthinde ukunyakazisa ukuthi phela akakuzwa, phela uyakulekelela ufuna umsiza. Umtshe ngokucabanga ukuthi lena nje afike kuyo eyokumqeda. So kumele umsize umtshele ukuthi hayi asibuye asibelela imbhalo ebusuku, ayikho into engaqeda umuntu kaThixo. Kuyavama ukuthi makufika la sebethi khona asicelebrate ukuthi kuyaphela lo muntu.
khona ngiqala la isidinga khona abazalwane kubizwe abantu kubizwe ama-province kwathiwa akuze kuzocelebrate-wa uDagoni uNkulunkulu wamaFilisti kubongwe ukwehluleka kukaSamsoni. Sanibonani ebusuku bazalwane. Bafika kuthiwa kwibalcony laba babephezulu yilabo kuthiwa babengaba u-3,000 kungakhululanga laba bangaphakathi awona yilaba abanakwigala labo kuthiwa babengaba u-3,000 bese kubuyelwa laba balaphansi ukuthi bangaphi benze kwi-celebration yokwehluleka komuntu kaNkulunkulu. Sanibonani bazalwane. Benze kwi-celebration ngifuna ukuyiqeda masinyane le ntshumayelo. Ohambeni lwethu bazalwane, ohambeni lwethu uma singabuka-ke nakubo Samson, ohambeni lwethu akuwona umhlola ukuthi ufike esimeni la iy'nwele zakho zigunywa khona. Akuwona umhlola leyo nto aqali ngawe. Akumawe ukuthi engathi iy'nwele zami la engikhona la engihamba khona iy'nwele zami sengathi zisusiwe. Akuwona umhlola wakho loyo. Kodwa Amen. kunemfihlo wodaba kulezo ynwele lezo. Uma sesikhula uNkulunkulu uyikhulisela kwiklosethi noma abantu bebona kodwa bangaboni ukuthi ziyakhula. Ma esayikhulisa bekhona bebuka ngoba abantu babehleli naye uSamsoni. Laba bantu ababembophile uSamson babazi futhi ukuthi amandla kaSamson aseyinweleni. Awuzwanga sakhula inwele bembuka wabavala uThixo ukuthi alizukuyazi into engiyenzayo lena. Sibuya usejele. Angizwa ngempela ke mhlawumbe ngalelipompo ke bazozwa lapha masisho elipompo ukuthi sibuya use. Ukuthi kwiphisi okuyo awupheli awufi kuleyo prison kuleyo jele. It's your place for your hand. Kodwa wena uzobona
wethu umuntu kaThixo Hayi. ayikazuba khona phakathi eprison bese ubizwi lithi kuthiwe asiyocelebrate siqedile ngoSamson kanti izwi Ezolidini. ukhona umuntu wahlabelela amaphakathi kaZulu wathi kwahlala phansi Kwahlelwa akhona kwaqala. khona ngempilo yami Nkosi yami kanti izulu awusabonanga salwane izulu liqala ngesiqede lingakaqali awusabonanga salwane lithi liqala kanti seliqedile Jalo-ke. Oh. Ngawonke lamanye amaminithi emeshi nejubane eligijinwayo phakathi ekhawuntini izulu libuka ukuthi siyawina siwina nange-Asian time Asian time lesifanophephe yethu sikhathi sizowina-ke ngaso leso ngoba umthetho wethu nje Sawina vele into yethu. wena umthetho wethu thina lana sizelwina siyawina thina dark or blue thina siwina noma sesithuka siwina thina silimele siwina wena womuthi bazalwane awusiyawina bazalwane siwina siblika thina sophile siwina singakwazi ukuhamba siyawina thina siyawina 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 bonana ngentaba siyawina thina siyawina thina siwina amantombazane ethu ashede azale sifika siyitshela ukuthi angaphela lapho thatha umntwana uwalo uwabuya ngibeka siyawina Oh, yeah. Yep. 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 Sikhona nje. Indawo right for you ukuthi sikhuluke yijene Hayi Nkosi yami. balungisa idili babelungisa idili yahlanganwa bazalwane basekuhlangene kuthiwa akanambeke uSamsoni azosihlekisa Hey. yahlekisa uSamsoni lo esifunde chapter 13 but abakho ayizwanga iBhayibheli alithi bazalwane lalela wepostoli uzakhe lithi iBhayibheli umntwana uyoba umnazari kaJehova listen izinsuku amenda ukuthi
day of putting her will come. Ebhento bembonesa. Babona into siyavaleka mina. Ebambelele umsana. Into kwakuba ejenti. Into engena phakathi kwamafilisti wafiliyo. Hey, Nkosi yami. Awusanonanga sabane. Into ayimisile phansi. Iba umhlathi wembongolo shayinapha. Ibuyishayinapha. Bayibona sebuyithuthulolo. Ebambelela umsana. Kanti abazi ukuthi isikhulu lahlala phansi. Ahlala kakhipha. Kodwa wena Samson. Ungabehlela. Uthi kuSamson. Isondeze kuma-pillars. Yabakhela njani? Mama babehlabela umfana. Bahleka kakhulu. Bebuka ukuthi izinga lokuhlala liyenyuka. Bathi ngisondeze kuma-pillars. Yabakhela njani bangayizwa. Anizwa ngithi basalwane. Angithi akekho umuntu osibonayo. Uma sesisondela kwimpondo ze-altar. Akekho umuntu osibonayo noma uma sesiya sihamba nezisu siya-altar noma simele sihamba kwimpondo sithi wayankulunkulu mfana ubabhebela angasi ngikude simakade nawe igazi lami anakonsela emhlabathini ngingakekho umuntu osibonayo uthi kuSamsoni isondeze Nkosi yami. Unkulunkulu. Yebaba. Ay. Hey! Yes, Lord. Oh, yeah. Ai, Jesus! Jesus! Unkulunkulu! Hey, ay!
Ai, Luciano. Ai, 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 ai. Hey! Hey! Aya! wafa ngalelo langa nabo bonke akade bemkhonza bafa ngalelo langa sasezehla insizwa abafowabo bakaSamsoni bathatha umzimba bafika baqalisa idumbu zamaFilisti awuyizwa kwena bafika baqalisa idumbu zamaFilisti base bethatha umzimba kaSamsoni bayithatha lenkumo lenyoni kutula phansi obazalwane bayithatha lepo bakhona jobabili balakufa balula nayo bathi siyomlondoloza emathubeni oyise akaendu umuntu osaplotini sekudile ukuthi uma usicindezela sifana nespring usipressa ila uzobona manje njuba ungaspress ngoba sokuya nawe into ongazibo ngoba usipressa utesta amandla ethu sanonanga singapaka uNkulunkulu singapaka Thixo ayikho